ununu, golo likanyoka, nokubhimba, malebe kanyoka anukayo. Ngisacela bafowethu omaziyo lo mfo ningilayele kubo. Ngiyezwa kuthiwa uyatholakala la eGoli, angimfuni, ngifuna kubo, ngifuna ubaba wakhe noma wakhe bangitshele kahle ukuthi wazelaphi amalebe kama ongizalayo. Wazi ngani ukuthi mama uyaphila? Wazi ngani ukuthi uma ongizalayo ngiyamazi? Ngisacela bafowethu ngiyazi nidlula lutho, ningilayele kubo lo mfo lo. Yabo nje thina la TikTok siyadlala bafowethu, kodwa manje uma uzoqhamuka usungithuka ngomama, akekho umuntu engamdlalisa ngonina mina. Yabo, so longilekelela bafowethu, ngeke ngikhulume kakhulu. Ngisacela kubo, ngifuna ukuya kubo straight. Yena ngifuna ukukhuluma naye. Imoto ahamba ngayo le emhlophe nalama truck lawa, usisi wakhe lo osanda ukuthenga imoto. Konke lokho sengikutholile, kodwa ngifuna kubo ngqo, ngifuna ukuya kubo. Thank you.